Sanibonani, uNonto R lo wama-awards awu-two. So yabona isiZulu uma ngabe sithi ubude abuphangwa, siphinde sithi akuvelwa kanye kanye njengamadlebe embongolo. Leyo nto leyo-ke ikutshela ngokusobala, leya nto iyakukhulula ukuthi mawubona emgaqweni, freeway, uboniwe ezinye y'hamba ngo-160, ezinye y'hamba ngo-180, ezinye y'hamba, wena mhlambe depending on where you started, eyakho imoto isathi wena shaya ngo-60 noma shaya ngo-80. Hamba ngo-60, hamba ngo-80, ungabheki ukuthi lo okudlulayo yena uhamba ngobani. Nawe usufuna ukukhipha up isipidi, mhlawumbe imoto yakho ayikafudumali ngendlela eyokuthi bisifanele igijime ngalesi sivinini lesi ekugijima lezi ezinye iy'moto. Okwakho nje wena bekuwukuthi ubacezukele, uma ngabe kuwukuthi kanjani, bacezukele bedlule bona ngoba wazi ukuthi imoto yabo bayifudumeze kangakanani, imoto yabo isikulungele ukuthi ayihambe, hambe ikudlule. Ubude abuphangwa, akuvelwa kanye kanye njengamadlebe embongolo. Akungakukhathazi ukuthi other people are ahead, other people are better. Nawe yiba better kulo grade 1 wakho. Uma kuwukuthi ku-grade 1, shaya u-grade 1 kube sengathi awukho u-grade 12, engathi u-grade 1 iyona grade edingakalayo ukuthi izinto zakho zibe right empilweni. Lokho kuyokusiza kakhulu, kuyokusiza kakhulu. Cabanga ukuthi nje lokhu lesi siZulu lesi sikhaliphe ngendlela eyisimangaliso. Bude abuphangwa, ngoba nomona usuka lapho ukuthi hawu ngoba enjani yena. Jabulele, mjabulele, ubese uma ukuthi uyacomplaina, complaina kumdala wey'nsuku ukuthi ngilindile njalo nami baba isikhathi sami, ngiyazi ukuthi siyeza. Ujabule ukuthi mangabe futhi kusizakala la eduze kwakho, jabula kakhulu ngoba kusho ukuthi ingilozi yokukhanya ikwi-vicinity, ila isurrounding, okusho ukuthi uma isuka ngapha kamakhelwane izoza ngakuwena ngoba uyazi uNkulunkulu ukuthi ushoda ngani. Asimuseni guys, yabo nje leya nto ikufakela i-pressure, izokufakela nobuthakathi ngoba uzogcina usufisa kabi for omunye umuntu ngoba wena uyayiqhathanisa. Uma usukuyiqhathanisa awazi ukuthi u-one khathi ukuthi pe u-one wami ubukephi noma u-one wakhe ubukephi. So you can't compare yourself to other people. Faka ama-blinkers uthi and just focus on that lane yakho. Hlala kuleyo lane yakho, udrive kuyona, uhambe uhambe, uzoyizwa imoto ukuthi hhayi-ke manje-ke isiwulungele u-120, ithi 120, ithi 140, ithi 1, ithi ihambe. But do not compete with other people and do not compare yourself to other people. You'll be doing yourself a disservice. The rather compare yourself to yourself yesterday. How were you thinking? How were you performing? How were you acting? How were you doing things yesterday compared to today? How can you improve there, therefore? Uyayibona?